Ntia yena we Yesu uzozo indlela zami. Thank you, Jesus. Izwi lakho mandilive lonke ixesha, Nkosi yam. Sungoyiki imphefumlo wam yona iNkosi yam ntoyana yondingajiki ithiza emva kwam. Yebo Nkosi, ndiza kuwe ndithalo lakho mandizi kuwe Jesu zisuli kwezono zam. Yebo Nkosi, Sindiza kuwe ithalo yebo ngoba ndisize Jesu zisuliwe izono zam. Yebo sindiza kuwe ithalo yebo ngoba sekuwe Jesu zisuliwe izono zam. Wena ukhoyiki mphefumlo ithe izawundikhapha ithe izawuhamba namandleleni mandisife ebukhoneni bakho zisuliwe izono zam ukhoyiki mphefumlo yanithembisile iNkosi ithi izawuhamba namandleleni. Thank you, Jesus. Alandizive Jesu, alandizive mdala wazinsuku, alandizive ebukhoneni bakho Jesu. Yilababasitha lababayayitheleboshatha elabasitha lababayasoya labashiya elaya lababasatha lababayando yilababasitha lababasa ungoyiki wena ungoyiki ndizawuhamba nawe endleleni, ndizawuhamba nawe endleleni laya lababasothe lababoshothe ungcwele uThixo ngcwele iNkosi ungcwele. Bayethe, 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 ungophilileyo uNkulunkulu wena wedwa unguJehova wena wedwa zonke amadolo ayaguqa ngokubizwa kwegama lakho. Ubani ongamelana nathi? Ubani simenga kuwe mhlekazi? Yamkela indumiso. Yamkela indumiso. Yamkela indumiso. Inkosi ephilayo wena. UnguJehova umafohla. UnguNkulunkulu ongashiyani. UnguThixo wabizwa lwethu. Uhamba nomuntu ungamshiye. Uhamba nomuntu ufihla ihlazo. Uhamba nomuntu ube yiko konke. Uvula indlela kwahlakasile. Uvula indlela egadule. Uyahalalela. Uyinkosi yamakhosi. Bana njengawe uNkulunkulu.